It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 5 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi suke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje. Bamba sengiyavala. Ngivumela ngikhulume nawe lemzuzu sengisanele. Ngivumela ngikhulume nawe lamazwi azokusiza namhlanje ekseni. Ngifuna ukuthi ekseni isimo odlula kuso sizophela. Kodwa wena ungavumi ukuphelela esimeni odlula kusona. Isimo odlula kuso sizophela kodwa wena ungakuvumeli ukuphelela esimeni odlula kusona. Iphuthe esilenzayo sike sibona isimo sifike uNkulunkulu esilethe kusona bese sitshela ukuthi leso simo ngeke sidlule ngeke siphele bese sitshela ukuthi lesimo sisificile singuna phakade kanti isimo uNkulunkulu akasifaka kusona sizodlula futhi siyophela kodwa kuyoba nzima kuyoba buhlungu futhi ukuthi sithi isimo sesiphelile bese siphela kanye nawe masifike isimo sidlule kodwa wena ungadluli ungalenza iphutha lokuthi ube sesimeni bese ulahlekelana noNkulunkulu ngenxa yisimo othola kusona masifike izimo akube yizo ezikuphushela kakhulu kuNkulunkulu maningi amadoda afike ezimene eBhayibhelini kwadlula izimo asalemile asifike isimo sidlule sikushiyumile uNkulunkulu namathele uNkulunkulu izimo ayifike kube yizo ezikuphoshela kakhulu kuNkulunkulu azithi mase idlula zidlule uthi uNkulunkulu ngimbonile ngoba izimo zona zizodlula kodwa wena ungadluli futhi ungapheli esimene obhekene naso ukhona indoda eke yadlula izimene ezinzima igama la uJosepha yavukela abafowabo yadayisa abafowabo kodwa le ndoda elokhimile yathi uNkulunkulu ungitshelile imfihlakalo ukuthi ekugcineni ngiyobusa ngiyophatha bamdayisa bamphose emgodini kodwa elokhimile yaba neunderstanding ukuthi isimo engidlula kusona sizodlula kodwa mina akumele ngiphelele esimeni engikusona wathi ngiyazi noma bengangidayisa abafowethu isimo nje sifikile esizophela kodwa mina ngifuna ukuphela nesimo engifike kusona bamdayisa bamyisa naseGibhithe bamhlalisa kanzima waze waboshwa waaccuswa ngezinto akangazenza kodwa wathi izimo ziyafika bese ziyadlula kodwa mina ngifuna ukuphelela esimeni engidlula kusona ngifuna ukusho njalo nakuwena namhlanje ekseni angazi siphi isimo ithola kusona angisazi isimo odlula kusona kodwa engikwazi leso simo sizophela kodwa wena ungalenzi iphutha lokuthi uphelele esimeni odlula kusona inyembe zoyikhalayo zizodlula kodwa ungadluli nezinyembe zoyikhalayo abantu abakuvukelayo basazodlula basazoqeda bedlule kodwa ungadluli nokuhlusha kwakho nokukhathazeka kwakho engani kunamadoda amaningi angene ezintweni ezinzima eBhayibhelini wafika isimo kodwa wona indoda uJobe uke wabhekana nezimo ezinzima wafela abantwana bakhe kwalahleka imfuyo yakhe wafa konke okwakhe nemali yakhe yaphela kwaze kwasho unkosikazi wakhe wathi ake umthuke noNkulunkulu wakho bese uyafa ngoba lesimo kusona ngathi ngeke sidlule ngathi ngeke sidlule kanti le ndoda uJobe ibambe isambule yabamba imfihlo ukuthi zonke izimo ziyafika bese ziyadlula kodwa mina ngisoze ngaphelela esimene ngithola ngikusona yaqhubeka le ndoda yamkhola uNkulunkulu lithi iBhayibheli yayinamathumba umzimba wonke yayithi mayihlale ngamathumba iphenduke ngamathumba wathi kodwa la mathumba angifikele azodlula kodwa mina ngifuna ukuphelela esimeni sami ngilahlekelwe uNkulunkulu esimene engidlula kusona wathi ngizomethemba uNkulunkulu wathi uyindlela yami uyayazi ukuthi sengivivengile ngiyakuphuma nginjengegolide ungakuvumeli ukuthi udlule nesimo sakho masifike isimo kodwa sidlule uhlala umile uthi uNkulunkulu ngiyamazi uzongithwala kuze kube sekugcineni wamkhola uJob uNkulunkulu kwaze kuba sekugcineni lithi iBhayibheli isiphetho sakhe saba ngcono kakhulu kunesiqalo sakhe isiphetho sakhe saba namandla kakhulu kunesiqalo sakhe leso simo sitholu oyithola kusona sizodlula ungalenzeki iphutha lokuthi uphelele esimene esidlulayo Kamlami nguphumlane ngwakankwanye nesibongo you are blessed you are favored and you are set apart good morning Mega Grace Nation